wazisa abantu. Oh, umalume uChuphi. Owazungu eNjomelwane. Yebo. Manje malume siyathola la ukuthi kunomlando phela ngoba abantu bayakhuluma la malume. Kuthiwa kunensizwa yakuleza intaba leza enake nanqomana nayo ngezulu lapha. Asazi noma kuyiqiniso lokho. Ya, kuyiqiniso. Insizwa le yaqhamuka yaqala yatshela omunye umfokashadu la eNjomelwane. Yathi iyakwela kube Enhlozane manje ilanda izulu ngoba mina ngenza ukuthi ngifile ngiphathe izulu likaMdumazi. Umdumazi ubani? Umdumazi futhi izulu lababa uMdumazi. Baba ukuzalayo. Manjena uthi ukulande kwaba kubo kubezoshaya mina ngoba manje inja yakhe ayisafuni ukubuya la ekhaya. Kubangwa inja? Kubangwa inja. Wayeyiphisi nayo uhlabisa? Ubele iphisi mina. Shuthi le nja yakhe yayibukhali le nja yakhe? Yayibukhali kakhulu. Naye futhi yayize ngokuba bukhali basebusuke umfokamgundini lo uJuba wayegona yayisisala ingazingeliswa muntu. Yayisibaleka iyabuya iyasala ukuthi bathi yayithatha nayo isikhakhane iyabaleka. Hayi mase ngifika la ekhaya-ke seshilo ukuthi ulande izulu ngihlangane naye la Empinsini. Manje ngihlangana naye Empinsini athi yena ngathi mina bese ngimbingelela athi yena ngifuna ukukhuluma nawe washaya imbongolo yakhe wahamba. Pendula hayi uma ngifika lapha mina nginaka ukuthi kathi kuleqiniso ukuthi uzophumeliswa. Manje ngifika la mina ngiyayihlalela ngiyacheli angenzi lutho. Hawu likhuphula izulu. Beshela nasendlela ngathi ngithi ngathula isikhonkwane esiphezulu lagadla la sothi intamo yabuya ngapha emhlane yangaphosela kakhulu. Malume. Avuka lapho-ke nami ngathi-ke hhayi ayiphindele lapho elisuka khona liye khona. Abe ngamthatha ngamjikijela phansi ikamelo kwaphuma umbhede waphandle. Wahlakazeka ulayini okwenela ingubo. Baphuma babaleka unkosikazi wakhe bamshiya baya kwenye indlu. Ethe ukhafula ngomuthi ommanzi. Zilokhu ikhala kuyena? Ilangabi lavele langena emlonyeni. Hawu kwakubeka sekukuyeka kwakhe. Sekuhluleka kwakhe. Ekuseni wafika wazongilunguza lapho ukuthi ngishonile noma ngishonanga. Umefica umalume lapha uMtivozi. uMtivozi uthi wena Thabisa uza la ekhaya uyibulalelani ingane kadadewethu ngezulu. Uthe yiyo le ngane yakho lena engishaya ngezulu yayikuthi ayingibulale le ngane. Uvuma induku? Hayi. Naqhubeka naphila naye nazwana? Hayi saqhubeka saphila sahlala iminyaka ewu-4 singakhulumisani. Kwathi kulo kaFranje hayi wambiza manje wazomphuzisa isiqatha wathi hayi wangincoma wathi hayi insizwa phowamdumazi hayi akekho umuntu ophethe izulu engangelapho enjengelapho la. Shuthi nje mangathiwa malume khona okusukelayo okuthinta ngalo izulu mshana inkinga engalimala. Inkinga ngempela mshana. Inkinga ngempela ngoba imali ohlehle engazi ukuthi ucisha kanjani. Manje ngoba belungu bayaphika bathi ayikho leyo nto umlungu nje mangathiwa uma la ungamsakaza ngezulu. Cha ngikwazi ukuletha umuntu ufuna wena ulethe kimi. Bese ulibuyisela la liqhamuka. Hayi mina ngifushela la liqhamuka khona.
Hhayi, shuthi umalume ukuyivikela kwaZulu. Uyivikela Nokuyiphindisela. ngalelani ngaleni nto. Yeah. Uma ngafika nje umuntu ethi uzofuna intelezi yokuphindisela engasizakala. Cha, engasizakala-ke uma ezofuna intelezi yokuphela nokuthi uma uyangabe umuntu ethi ukhafula laleqe. Hhayi, engasizakala lo. Yebo. Sithemba ngokuthi kuzobona abantu abaningi khona abazofika befuna ukusizakala. Okay. Siyabonga.